imizi eminingi iyawo amadoda ayalala kuze kusekuseni umama wekhaya akanelisekile neze madoda woze kababudokotela sikunikeze iBlack Stick iBlack Stick umvusanduku wamadoda uyiqinise ikhule kakhulu ibe namandla kujabule umama ekamelweni ngeBlack Stick madoda ungathembela kwiBlack Stick kababudokotela sishayele ku 082 459 1816 noma ku 082 459 1816 zicelele iBlack Stick kababudokotela kujabule umama ekamelweni. Siyabingelela babudokotela babuyisizwe bajabule umfana nje muhlo ngathi uyikhehla lomlona umzulu amancengezi angisoli inhlobo nje futhi angixolisi bantu bakithi namhlanje nginobaba umsomi nomndayi ngizocela ukuthi bingelela msomi. Ngiyabingelela kakhulu ohlelo kababudokotela ngiyajabula ukuphinda ngibuya sibonane nababukeli bohlelo lakhe. Sibonga kakhulu ngiyakubona lokubamba iphandle ngicabanga ukuthi uJuly ususemnyanga. Wenzekani lana kule ntamo zenu? Babudokotela lezi zinto phela sifakela imoya sifakela imoya nje ayidingeki kahle emhlanganweni ngendlela esizosho ngami ngoJuly. Manje nenzo ngahlula ukufihla lento inkosi ngeke ikwazi ukubona izobeni bani ngakhulu lapha. Hayi ngeke uyifihlela inkosi babudokotela. Manje hayi ngeke ngabafihlela abanye abantu kodwa hayi angikwazi ukuthi kuzokwenzekani ngoJuly. Athi kuzobe kushobe kakhulu satshelwa kakhulu kuzobe kushobe kakhulu futhi ke into ezemoya futhi soyishiya endlini soyibona amasiboni. Uyazi lento kaShembe izohamba edide emkhulu ngoba yebo mina uzothi uShembe akasebenza ngikutshela iqiniso angifuni ukudlala ka ngoba inaza cha mhlawumbe usefuna siyabangana nazi lonto leyo but ukufika enye insizwa isuke eGoli yebo yahamba la eThekwini ina 8 years ya eMpumalanga isuka eMpumalanga yahamba eGoli. Yeah. Uma wehamba ishiya yabo aqoma afika ishiye lapho kanjalo yaza gcina iphelele eGoli. Imifika nesizwe lapha eGoli abaninkinga isibongo ibiza ngesibongo esithize isibiza lesibongo kuvaleke yonke into ithi isuke ibebe ishunyayezwa amaNazaretha eGoli agcine iphendukile la ngizwe ukuthini ngizwakahle labantu abaphenduke itimele nasemabhasini agcine iphendukile ithi thengile ilanga ithi ivula ihlabele ithandaza kwakhona umuntu omalanga ka right engamboni kodwa yazi ukuthi kunomuntu la lo muntu wayitshela ukuthi bize isibongo sokuthi ungasibize leso sibongo athi hayi acabanga ukuthi kanjani ngoba phela isibongo sami lesi uthi lo muntu aphinde uthi hayi ngibo uthi hayi ngelo muntu uyangidakela lo muntu uthi lo muntu uthe esuka wayezoqhamuka lemlomeni kumina methi ngempela umuntu ufaka umNazaretha kodwa ubusa ngiboni uthi ubuso engaboni waqhamukela la ngasemlomeni wathi ngithi silema biza isibongo sokuthi ufuna ukusizakala wasibiza lesibongo zaqala zathamba izinto lapha enye izulu kwathi nyanya wabuya futhi lo muntu emethandaza wathi wena isibongo sakho sibani hamba ubuza umama wayezwana nomngane wakhe esaphila lo mama lensizwa yasuka eGoli yeze eThekwini afike eThekwini ya Esphingo ngeke ngisho indawo yabuza umama ukuthi wathi awuwina umfunelani wathi hayi kunodaba naye uma efika lapha ya uyabuza ukuthi hayi ngithunyiwe kwena kanje uShembe uthi angizobuza kuwena ukuthi kanti mina isibongo sami nguba athi lo muntu uShembe nibombonaphi wathi hayi usefika mina igaba zazaningi ungitshela ukuthi angizobuza kuwena isibongo ukuthi angifuni uqamba manje ukuthi uShembe amtshela isibongo wathi akaye kulo mama afika ambuza ukuthi isibongo sababa wakho pha nangempela abamtshela ukuthi hayi isibongo sababa wakho sibani mase sehlehleza la uyathola isibongo sababa wakhe umfabo kama wakhe uzalo umalume wakhe ingakho bemfihlela isibongo besemamkhombeni eNtshonalanga engisho ukuthi kwenzeka ngoba eNazaretha besephendukile uthini lo uthi uShembe uthi angizobuza kuwena asho ukuthi kuthiwa angizobuza kuwena engisho ukuthi ningayenza nje eNazaretha lento ukubona ukuthi uShembe sangathi umholi webandla politically umholi webandla ngasenza lonto but kwaba sebembonile kunemfihla abayibonile ngeke ngikwazi ukisho la kakhulu uNkulunkulu ingakho abaningi mebembona bewaphansi ngedolo ngibalekele legama ethi ukuguqa enye into ukuguqa uzoguqa luhlele lo uzoguqa khona but ukuwa phansi ngedolo awuhleli awuhleli hayi uyawa nje vuphansi ukuthi kunamanje noma ngani
Aniqale nibheke yikho indawo ngokuqala. Aqalaza. Hayi kushona phansi ngedolo kuphela. Ya ngisho kuba kunemfihla abayibonile engafuni ukukhuluma ngawo kakhulukazi la. Ngiyakubona lo ngikhona khona aba imfihla ngelilanga ngokukhuluma ngayo ukuthi lento edala ukuthi abanye mebembona bewe phansi ngedolo babonani. Babonani. Ngokutshela ngelilanga mengiqala ngiconsult nabo ngibuza ngingayisho lento ngophela lento ibaphilisile abantu. Ibakhiphile abantu emajele. Kunabantu akade bengenazi izingane babona lento bathola izingane. I understand ukuthi ngithini. Ngithi akuyona into engicabanga ukuthi yona njalo nithi nawe umholi wethu umholi webandla. Ngina nobothi akuyena umholi. Abaholi labafundisi bena abanobale emathempelini. Ibona abaholi laba. Laba abanama address. Ushamba kana address. Ithini house number lapha? Angiyazi. Ayikho. Ayikho house number lapha. Incwadi yamanzi kifika ubone ayangazi ngayibona. Ikubona lenkosi yokhakhala amanzi. Ayangazi ngizwe. Ngakazwi because ayikho address. Baba, unalento ethi hlanganisa umndeni wakho. Yebo Dr. Kunemndeni la kuthola ukuthi ekhaya kuzwana. Kodwa futhi abazi ukuthi babangani. Kodwa kunalokho nje athi umunye ngathi ekhaya siyamonazelana kumbe ekhaya asitholana. Enye into ke sikenziwa abantu bona. So ke ikhona into okuhlanganisa umndeni ongezwani ukwazi ukuzwana ubumbana umndeni beyinto eyodwa. Ngithi angisho lokho nje kubantu nje. Ozazi ukuthi nalonke ingomndeni wakhe awuhlangene nombingani zakhe inenkinga siyakwazi ukumenzela Dr. Ngingakubuza yini ukuthi umchumane pho ungenaphi lana kubantu abadinga imali? Baba Dr. Ngolwazi lamakhubalo esiwasebenzisayo. Kunekhubalo ukuthi uchumane. Uchumane ikhubalo lezinto ekuthutha umuntu into zakhe ayichume. Shuthi kahle kahle ayilungi into zakhe ayiveleli obala. Mase ethola lelo uchumane ke esilusebenzisa lukhona sinalo thina siyakwazi ukumakhela into yemali le Baba Dr. Yebo umuntu wemali kahle hle. Lento la isithwalo yini? Hayi ikhambi nje lokuthi ukwazi ukuphila. Imali nje kuwena ingapheli. Uma ngingalifuni uchumane ngezathu ezithize engawuthanda umuntu awunawo sawude engawusebenza bengigembula noma insipho noma izibani yini? Baba Dr. la hayi khona ke khona kuzimalanga kasawude. Utshelwe ebusuku lelo ukuthi hambe uyodlala into ethile ngeke ngatshelwa nje ngilele ebusuku athiwa ngiyodlala kunezinto abayidlelayo lamagenjula mina ngakogembula ngoba sekushiwe into vele sengizoyinikeza abantu kwathi ngihambe ngiyodlala athi tea time noma lunch kodwa kukhona la ngabe sakugembula nama ngikwazi ukugembula kodwa ngihambe ngoba sekushiwe hayi ngaya ke khona hayi uyasebenza lo sawuthi uyasebenza awuna into oqondisa idlongo before ngiqondisa ithongo nje kahle before ngiwuthatha usawuthi but ngibe nayo into engizosebenzisa ukuqondisa kahle ithongo ngoba sizaleke ngendlela ezikweleti uyazalwa nje vese ugogo wakhe akasinile usabizwa ngegirlfriend amkhulu wakho maye lonto njalo ihleze ekhahlela njengembongolo usabizwa nge yabo yebo hayi Baba Dr. ikhona into oqondisa ithongo ungathi futhi uyithatha lento nolo sawuthi kodwa ngikhiphe zokhipha nakube ikhomba ukuthi ithongo lakho liqale liqonde kuyimakhani ke ulungisa into zakho zemali ya ngoba bengizobuza amanzi ezibuko mhlawumbe uzothi hayi Baba Dr. sibuye sikhulume ngaloko singakhuluma Baba Dr. la singakhuluma uthini mangikhuluma ngamanzi ezibuko izibuko indawo kuwela kuyona hayi isiphethe izibuko hayi isiphethe enye into izibuko umfulo ohambayo umfulo ohambayo ungabe ibridge lokuzakhela kungaba nje uwele ematsheni ngabe uwela khona bawela phakathi kona amanzi izibuko ke lelo shuthi lonto leyo iyakusiza ekuvuleni into zakho kodwa kufuneka uphathe imali uma ngaphesheya ngomvula uphosa imali la ezibukweni mhlawumbe uphathe u6 rand uyiphosa ukhuluma usho into oyifuna kuleli zibuko uma usuyawela ngaphesheya uma usufika ngaphesheya futhi uphinde uphenduke ukhuluma uyiphosa ngala usuphinde emuva ungabisabuke emuva uma usuhamba straight usuya la usuka khona into zakho noma kanye kuthiwa ivalekile zizovuleka umfula umi Dr. Akuyona indlela okunezela isiphiwo noma kunendlela ochaza ngabo ukuthi uchaza ngokunezela isiphiwo Baba Dr. la kokunezela isiphiwo lezinto engikhuluma zithi ayincikane ngoba izinto zempilo hayi uthi into ezifana zezincane zithi ayincikane impela zithi ayifane futhi ngoba into zempilo la ekunezeleni isiphiwo Baba Dr. into okuphila nafu leyo masinezela isipho sakho khona umuntu onesiphiwo kodwa asiveli asichomile futhi ngezinye indlela so uma efuna ukunezela isiphiwo umuntu kunezinto esimnikeza zona
ekufuna kwazi ukuthi akhuphule isiphiwo sakhe hayi asithiwa hayi asisho ukuthi akathwale akhuphule kodwa isiphiwo sakhe njengomuntu ozohlamba mina ngikhuphula inhlanhla kanje isiphiwo ngiqonda ukusho kubantu ukuthi siyanezela kodwa kungabathi nje fahla ukuthi uma ufuna ukunezela isiphiwo akuhambi empambanweni nendlela ufuna ukuthola leyo nhlabathi le uthele umhlaba omhlophe phansi kule empambanweni nendlela mawusocosha umhlabathi walapho ube nawo ke singaxoxa ukuthi ke yini ke enye ozoyenza bengibanika nje into encane ukunezela isiphiwo sakho uma ungachaza yazi manje uthinta la impambano zendlela impambano zendlela inhlukano zendlela ila kuhlangana khona emoya nezipoki futhi zihlangana lapha hayi la ihlangana khona umuntu efuna ukusebenza ngesipoki ezosilanda lapha ukuzichaza inhlobo zazo izipoki yebo dokotela kukhona isipoki osifaka la empambanweni nendlela khona la ifike ihlangane khona la ihlukana khona indlela nezipoki kunjalo ke futhi khona osilanda la ihlukana khona osilanda la ihlangana khona nje osigqiba nje endleleni nje ebhizi ehamba abantu isipoki sonke khona osigqiba eduze komgwaqo freeway onezimoto engami futhi nje ziningi babudokotela uhlobo lezipoki yabo uyakwazi ukusebenza ngazo zonke hayi ziyenzeka mase kuzoba khona ke babudokotela isipoki sangaphandle sesinye isibongo mase kuzoba khona isipoki sakini mhlawumbe ufuna ukulashwa isipoki uthi lesipoki uyageza wenza yonke into uyalashwa asilapheki kanti vele umuntu wakini ngithi siyidlozi kuwena asisuki kuwena siqedela imali siqedela yonke into sinendlela ke babudokotela ukuthi sisuse lo muntu osuke isidalo esibi kuwena ngoba yena usuke isidalo kanti usephendulwa kwayisipoki esakomunye umuzi siyalahleka uyakwazi ukusijinga lo akini lokhu ugeza imihla namalanga thu nomdliwo nesipoki kwasha kwacima kusokuyisidala sakini esiphenduliwe ngithi ake ngicacise lapho kubantu babudokotela cool usinike inamba utholala kuyona inamba ithi 079 46 711 48 babudokotela babusizibojabela umfana mohle ongathi uyikhehla nje lo mlungu siyabonga Imizi eminingi iyawo amadoda ayalala kuze kusekuseni umama wekhaya akanelisekile neze madoda woze kababudokotela sikunikeze iBlack Stick iBlack Stick umvusanduku wamadoda uyiqinise ikhule kakhulu ibe namandla kujabule umama ekamelweni ngeBlack Stick madoda ungathembela kwiBlack Stick kababudokotela sishayele ku 082 459 1816 noma ku 082 459 1816 Celele iBlack Stick kababudokotela kujabule umama ekamelweni